bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizu ngaliza kwethu lapha mabheka kithi nginensizwa lapha unathi wakhona la kwa CMH ePalito la okuthengwa khona izimoto bangicelile ke njengomongameli uMabhinqa ukuthi cha angizokhwela noma ngabe yiphi imoto engiyithandayo njengamanje banginikeza imoto entsha ka 2022 ukuthi ngihambe ngayo ngiyobona intombi emhlangeni basho bathi yonke inhlobo yemoto ekhona lapha ngempela ngizogitshelwa uNgizwe Mchunu upresident wamabhinqa cela ningibongiseni ke bakithi sinomdlalo nemfethu esikhandile nalensizwa ke siyabonga kakhulu mfuthu awukhulube lapha nabalandeli umsebenzi ubatshengise nomsebenzi eniwenzayo lapha mfuthu njengoba mina nje ngikhola nje Sunday njengoba I'm president into efana niyazi yodwa nje ukuthi ngizothenga imoto la egitshelwa khona umongameli finish. Hayi sibonga macingwane sibonga kakhulu ithuba sinikeze lona. Yes Sibonga nokuthi usondele ngapha ngathina uzosibona. Ngiyazi abantu abaningi bayebethi sisendaweni yesilungu kanti cha abantu bakithi siyababheka nabo. Sinayo yonke inhlobo yemoto ufuna ukuyithenga lama ujikisa nje ikhamera ubuka ngapha. Imoto enkulu ngapha sinemoto encane amabhaki. Mitsubishi leyo igaba yo njengamanje Mitsubishi ESX isanda bakiyo ngokuwa nje lapha phansi uyabona khona iPajero Sport ngapha enkulu ngiyazi ukuthi ke abantu bakithi ngikhumbula ke leyo ebizwa ukuthi uPetrol kuthiwa inesonto emhlanje iPajero ansike le mbeko engizobe ngihamba ngayo ke ngesonto lizayo kule mbeko engizoyithenga ya ama single cab nawo futhi ayatholakala. Oh nama single cab ya umuntu nje uma ufuna ukusebenza nje uyakwazi mfowethu ukuthi asebenzise yona le full 7 seater ke. Oh full 7 seater nje awu lokho okuyifortuna lana kuthola. Hey okade fortuna kuthola ofuna ukwazi ake lezobuza mina. Yeah lapha ngibona naneveni yeah alenye iveni sinalo futhi la zonke lezi moto into engizobe ngigibela nayo lesikhathi uzabe ngibena elinye iveni ngapha ngiyazi abantu abaningi akaze belibuke leli iveni ngoba bahlale bazi ukuthi Mitsubishi uyabiza kanti leli iveni li-right kakhulu ukubuka nje ngiyabona ukuthi bamsebenzi yaselisiniso bisho phela imoto zakhe moqala ngalezi kuthiwa nemasondo emhlanje yabo kodwa kuthiwa uManzuza i-brand vele yayikade imele vele kusukela ekuqaleni awubhekisisa kahle iqhamela nento ehlukile iqhamela nento ehlukile ibhakhe lifika selivele selenziwe yonke lento othi uma uyithenga kwamanye amabhakhe uqale phansi lethiwa ama-fitting in jayiselwa ingulubisi esakeni la bese kuthiwa hayi ama-extras kuthiwa imoto imali engaka kuthiwa ama-extras ugcine kufika ko-150,000 lokhu suke sesikwenzile-ke thina ifika already made imoto ezoshayelwa umongameli uMabhinqa zonke lezi hey ishembe hayi yeah hayi sifikile nawe yabona cha nihambe kahle elokuzaneni emkhosini manje wena umhlangano uyeza yini manje ngoba ngathi kuneminye imihlangano engibiza kuleli sonto niyesaba abafazi anifuni ukugana usaba ukuthi uzoyofuna kathi khacha bakithi you're just going there to appreciate the culture yeah hayi sofika ngokulandela hayi sofika ngokulandela uyazi ukuthi silungile manje Sebo wakho siyakhala manje nawu umongameli uMabhinqa nawu umongameli uMabhinqa niyabona nje zikhala impela siyakhala hey wawuthi kuyoba njani hey uNgizwe lo yeah this is Ngizwe is driven by Mitsubishi CMH Mitsubishi Suzuki Palito yeah njengoba ubona nje cash yeah hamba ngayo imoto manje iphezulu ungangiphani siyakhala